bengingasukuthi kanje yabe ngingasukuthi Sanibonani bafowethu. Mina uHamilton Ntomba. Ingane yami le engikhula ngayo engiyicelela ikhanda zonke izinto. Umsebenzi wayo wenzayo iphumelele. Iphambili ithandwe umhlaba wonke umsebenzi wayo. Nina layelele khona abazali bayo ngokwaba nomama. Ngicela bayivule ngene bayibheke. Bayemuhle kangaka. Nami ngijabulele. Ngeke kuhle umphakathi ngithande lonke lengane. Ngisupport kakhulu. Ngiyathemba ukuthi ngizokwenza konke lokho. Bafuthu ngiyabonga. Emihle ngicela ungishiye. Emihle ngicela ungishiye. Emihle ngicela ungishiye. Awuphela ungishiye. Thaba kwethu ithathe lethuka ngibingelela wonke umuntu sebenza wabheka nawo umsebenzi wokuhlela cha nami ngizoke ngithi cha ngalethi le esihlangene ngayo ukuhalala wonke insizwa edabukali phansi kubo amathini lona-ke onibingelelayo ozali onkhizo edabukali insizwa ngakhula nazo-ke zithi usingathu uma sethu engingakusho ngale ndoda le insizwa ekhuthele ehlanganeni kwami nayo ihlangane ngokwamatoho kangangokuba mangithule ngiyibheka ngalibona ithalente lensizwa ngoba ngaso sonke isikhathi uthola ukuthi sibhizi ngomsebenzi esiyonikwa yilungu iphethe ipeni nephepha yenza ingoma sengimnikile ibusisi ukubana ngoba usezokukhombisa ukuthi kahle kahle inhloso yakhe ukhombise ngani lokho ngokuthi asiphe nakho ukudla kwendlela kumnandi ngizocela kini lonke-ke sizwe sikaphunga noma ukuthi simxhasa ngayo yonke indlela esingamxhasa ngayo. Ngibingelele kusona sonke isizwe obingelelayo umgqobomvu bathi umthabi. Ngibonge nje umphathi westudio esisebenze kusona iGMZ uBhuti uGasela ngendlela nje akaphatha ngayo abantu nabanye abafowethu esisebenze nabo. Sanibona South Africa yonke jikelele. Ukhulumayo focus yena insizwe iqhamuka le ePolokwane ePietersburg. Ningathi impela khona lana uhalala ubu insizwa nje engakhethi umuntu lo ubuyaphi lo mhlobani cha ngisebenzile naye la ekhaya kakhulu phela seshaya ingoma phakathi edrobheni seshaya noma sikisaka so CD ayishayile ki CD ya batho kaofela gore ka gore yena o ya kae o tswa Natal o so rona o Pietersburg ara sola we challenge or we winner kia South Africa kaofela ki se so benji resilitage or reto tower le kaofela yini talent kathi sindindi elubuya kuhalala hodwa. Ngiyabingelela bafowethu lo bengelelayo uhalalisana ngoxolani ngwabuthelezi bantu ngithi bafowethu ngicela ningiphe support enkulu ngiyamthembisa ukuthi umsebenzi muhle.